Ngiyababingelela abantwana abangcwele. Sizobula ngehlabelelo 36 inkosi Nkosisi ukuphakama kwebandla. Ofa gingenani
Amen. Le nkonzo akusiyona enye inkonzo kodwa iyinkonzo eqhubeka enkonzweni yasekuseni. Ngenxa yokuthi abantu baningi kakhulu nangenxa yokuthi imisebenzi miningi ngoba kuvalwa inhlangano, ngibone ukuthi le nkonzo angiqale ekuseni ukuze emini sibe nesikhathi esanele sokuthi senze konke okufanele sikwenze. Ekuseni ngithena ngo-2008 ingilosi yathi kuza isikhathi lapho okuyovela khona amaNazaretha ethi thina sesibuyela kubaba mkhulu. Ayisasicacile. Ngaleso sikhathi sasingazi ukuthi kanti ikhuluma nje iqondise kithi. Kwase kuthi ngomhla ka-4 ngoJanuwari 2010 yayisifika iguqa phambi kwami, ngase ngigqokile ngiya emsebenzini. Yathi ngithunywa ubaba ilanga kuwe uthi makhele indlu kaJehova. Indlu kaJehova-ke libandla. Kuleli bandla uyofundisa abantu ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani. Kodwa ekwenzeni lokho ulandele izimfundiso zomprofeti efundisa amaNazaretha. Yathi-ke ingilosi wathi ubaba ilanga ulandele izimfundiso zikababa efundisa amaNazaretha. Lokhu kukhuluma kwangihlubula ngoba ngafikelwa ukuthi bengivele ngibona ngoba kwakukhona lokho kimi ukuthi khona into lo muntu oyiqondile noma engakayicacisi kodwa akwazi ukuthi uvele kusuka umuntu nje umoya ezohlala nawe engekho inhloso onayo. Kodwa khona ngangisengimemukele ngoba wayesengitshelile ukuthi uthunywe ubaba ilanga. Kodwa uma esethi angiphume ebandleni, lokho kwangihlubula kakhulu. Ngaso le nje leso sikhathi ekhulu ngase ngithi mina njengoba mina ngingasiyena owakwaShembe, ngizolihola kanjani ibandla lamaNazaretha? Wayesethi ngokuthukuthela nangokudina, wathi ubaba ilanga kashongo ukuthi uhola ibandla lakwaShembe, kodwa uthena makhele ibandla likaJehova. Ngase ngithi akufanele yini ukuthi ngiyotshela ubaba uthi anikaze ngathi akufanele yini ukuthi niyotshela ubaba uThingo noma ngitshele ubaba uThingo. Wathi ubaba uThingo akazi ukutshelwa nguwe, uzotshelwa ilowo othena makhele ibandla likaJehova, uzotshelwa ubaba ilanga. Ngase ngiyathula
ngishilo ekseni ukuthi ngibe nobunzima obukhulu ngenkathi ngisungula leli bandla. Ubunzima engibe nakho ukuthi ngenkathi ngisebuhleni ngangiwumuntu owayekhonzwe abantu abaningi kakhulu bengithanda benothemba. Nangesikhathi sengisonda la ePine Town kwakunamanazaretha amaningi kakhulu. Abantu ababengangithandi kwangabafundisi nabo hayi bonke, kodwa kwakune group nje abantu ababengizonda kakhulu. Kodwa nje ibandla lasebuhleni lali ngikhonze kakhulu. Manje uma sekuthiwa kangiphume ngangazi ukuthi noma bengithanda kanjani kodwa bazongilahla. And bangilahla, iningi labo bahamba. Ngasala nabantu abayingcosana. Bangagcina ngokuthi behambe kodwa bangithuka kakhulu. Namanje abakho abantu abangizonda njengamanazaretha. Bathi namanazaretha ongasibona sebuhleni kodwa ongawasephakameni. Engaphuma ngasahlanganiseli utho nabo bangizonda kakhulu. Noma imuphi umuntu oyinazaretha ongekho la wangizonda, wangithuka. Kwaba khona abafana esaqala nabo leli bandla, kanti nginabo njena bayashunyayelwa, kakhulukazi ibandla laseThembezindlela. Nabo base bayigroup bephuma, base bengithuka kakhulu, base benza inhlekisa kakhulu ngaleli bandla. Angizokusho ukuthi bathini kodwa ziningi inhlamba abasithuka ngazo. Kodwa ngase ngima ngento eyodwa ukuthi ngoba angiphuphanga ukuthi angisungule leli bandla, kufike ingilosi ngalele yafika yakhuluma nami nginomkhokheli. Ngagcina ngokukhuluma nami, yahlala nami. Ngagcina ngokuhlala nami, yangifundisa ukukholwa onke amabandla akhona emhlabeni angenakho. Into enkulu efike sayifundiswa ingilosi engekho nakuloma iliphi ibandla, nakumaKristu ayikho, nakumanazaretha ayisekho manje, ukuthi asikhonze uJehova. Leli gama lokuthi khonzani uJehova ilona elalingenza ukuthi akwazi ukwenzeka ukuthi lento kuthiwa ngihole ayikho, ngoba ngangazi ukuthi uJehova ukhona. Futhi ngangibona noma ngithatha ihlabelelo ukuthi ubaba mkhulu ukhuluma ngoJehova, ayikho enye into okhuluma ngazo. Zonke ihlabelelo ubaba mkhulu ukhuluma ngoJehova. Ngaze ngabala ehlabelelweni ukuthi igama likaJehova livela kanjani, kangaki. Ngathola ukuthi igama likaJehova livela kakhulu kuna wonke amagama akhona ehlabelelweni nasemthandazweni. Noma ungawahlanganisa onke, alikho nje esondela egameni likaJehova. Ngathola ukuthi ubaba mkhulu ngaso sonke isikhathi
wayekhuluma ngoJehova ngoba nakuso lesihlabele kade ngihlabelelwa ubaba mkhulu ukhuluma ngoJehova uthi ubaba mkhulu ngofa ngingenani mina ngedwa soni ngofela esandleni sakhe owathunywa nguwe uma ethi ubaba mkhulu ngofela esandleni sakhe owathunywa nguwe ngiyofela esandleni sikaShembe owathunywa nguJehova usho njalo baba mkhulu so yikho ke ngaso sonke isikhathi uShembe singakwazi ukumbeka eceleni ithi ingilosi kimi uma ngabe umuntu ekubuza ukuthi lokhu kukholwa ukuthathaphi ithi ubothi ukuthatha kuShembe lo owathuma umprofeti wathi imina wena unguShembe ngoba mina Shembe ngihlala kuwe ushingilosi kuyafuneka ukuthi sibheke ngoba ikhona indlela yokuthi leli bandla usathane elenza ukuthi abantu abakhona bengaliboni kakhulukazi abangazilutho ngaleli bandla ngoba besihlanganisa nalamabandla akwaShembe kukhona omnye unkosikazi ofike last week obela esontweni wathi ngize lapha wathi umkhokheli uma ngabe ebika okubika wayesethi umkhokheli fika esontweni uthi ke lo nkosikazi ufundile nje uthi ngize lapha ngihluphekile kodwa ngishawa uvalo ngicabanga ukuthi njoba ibandla lakwaShembe ilabo Shembe ababiza umuntu ngoNkulunkulu wathi angazi ukuthi ngizoyibekezela kanjani leyo nto uthi ke ngijabule kabi uma ngifika lapha uthi ngithokozile ukuthi ngifice ukuthi kanti kukhona abantu abangamaNazaretha abasakhuluma into esile manje ke leyo nto into eyingozi ngoba laba bantu ababiza umuntu ngoNkulunkulu baningi kakhulu kunathi so uma ngabe uthi uyakhuluma ukuthi uyahamba nje nabese abantu bekubiza ngaloNkulunkulu bese wenqena nokukhuluma ukuthi hayi ngihlangene naleyo nto kodwa futhi leli bandla abantu abahlakaniphile liyasinyundela thina ngoba abakwazi ukubona ukuthi mase kukhulunywa ngaleli bandla lakwaShembe thina sikude kabi nalento yalamabandla kodwa futhi asikwazi ukuphuma kulo ngoba leli gama elithi Shembe asikwazi ukulibalekela ngoba vele umprofeti wethu uShembe manje nake asikwazi ukulibalekela leli gama njoba ngisho ngithi yathi ingilosi uyobatshela ukuthi ulandela lo Shembe owathi kubaba mkhulu mina wena unguShembe ngoba kuwe kuhlala mina Shembe manje nake ilapho indaba ekhona oyawuthi mawusukhuluma abantu abangayiwa amaNazaretha bengakwazi uku-understand noma ngabe uthi ufunda uFacebook uma ngabe laba abasenkingeni namaNazaretha baye besibhanqe
nalama Nazaretha athi umuntu uNkulunkulu bese bethi kodwa nithi umuntu uNkulunkulu kodwa nina nikholwa nezangoma kodwa nina nihlambela amadlozi mase besho njalo basihlanganisa sonke bahlanganisa sonke manje na emhlabeni ngoba laba abantu abadukile baningi kakhulu kunathi futhi baziwa kakhulu kunathi lokho kudala ukuthi ukushumayela kwethu ngoJehova bese kuba inkinga ngoba ngaso sonke isikhathi kufanele ukuthi angisibona laba manje na ke ngaleso sizathu ngiyacela ukuthi uNkulunkulu njengoba wangithuma ukuthi angimakhele indlu kaJehova enze umhlaba ubone ukuthi le ndlu kaJehova akusiyona akuwona lama Nazaretha ahlubuke uJehova ngoba ukuthatha umuntu ebandleni okubhalwe ngisho phansi ukuthi likaJehova bese uthi uNkulunkulu kodwa uJehova ekubhale kahle ukuthi uyena yedwa uNkulunkulu lokho kungokuhlubuka njengoba kuhlubuka nje laba abayizitha zobuNazaretha bakapitalize ngakho noma sekuza kithi manje na ke njengoba ngishilo ekuqaleni kwenyanga ngathi kuzofanele ukuthi kusuka manje sibe nama statistics ukuthi yini lo uNkulunkulu oJehova ozibonakalise ngakho kithi ukuthi kuseyilo uNkulunkulu wayehamba nabantwana bakwaIsrael yini lo uNkulunkulu oJehova ozibonakalise ngakho ukuthi ikuseyilo uNkulunkulu ubaba omkhulu wayesifundiswa ngaye yini ubaba ilanga ozibonakalise ngalo ukuthi uphakathi kwethu ubuyile wabaphakathi kwethu lokho angingabayikho ukukholwa nje kodwa akube into tangible kube into ephathekayo okwazi ukuthi uyiphathe ebone noma umuntu ukuthi lo muntu akafani nami ngathi ngihamba nomfundisi uMabaso edrobheni safica omnye umfana eselokuzene echemist wathi lo mfana hawu nabahle kangaka sakuthi uthene umfundisi uMabaso kodwa uthene egcinene wayese ebika kithi asengixake ukuthi ubuhle nokubika manje usizo lwakho kuhlanganaphi nangazi ukuthi ngoba phela sizintshebe sinelokuzwa sinehluthu sinentshebe yini lobubuhle okubonwa lo muntu lona oyinsizwa okuyichemist mhlambe oyichemist angazi noma uyichemist noma uyasebenza yini leno oyibona kithi ongayiboni kubantu abaphucela amakhanda ebesethi laba bantu abahle kangaka abaqhamukayo bese bika usizo lwakhe kuye ubebonani sabuzana nomfundisi uMabaso ubonani manje na ke kufanele sibe nobuhle basezulwini kufanele ukuthi yonke into yethu ingafani nento yabantu ngoba sihleli nengilosi ayingafani uma leli bandla lizothi lihleli nengilosi kodwa lifane namabandla amanye kusho ukuthi sobe asenzi kahle thina ithi ingilosi
zimbili izinto ezokwenza ukuthi noma umuntu ekuleli bandla efe esemncane. Itoqala uma kuyoba khona umuntu oyophatha umuthi noma enzeni efuna ukubulala abaholi uyokufa kuqala. Noma ngabe ungaphandle noma uphakathi kwethu. Isinqumo lesesithathiwe ezulwini ukuthi akufe yena. Amen. Okwesibili, uma umuntu ekuleli ibandla efundisiwe ukuthi akazigcine ubungcwele bakhe, kuthi kuumhlangano sinoNkulunkulu ezihlanganise nezinto ezingaqondile, ikakhulukazi ukuyihlanganisa ngokocansi nomunye umuntu noma umuntu wesifazane noma imuphi, kuyihlanganisa nje nocansi nesikhathi somhlangano. Ithi ingilosi uyothi umuntu ebebekelwe iminyaka, leyo minyaka obekele yona iyonqunywa ngeminyaka engama-30. Yathi uma ubekele ukuthi uhambe emhlabeni uno 8 years, uzohamba emhlabeni una 50 years. Uma ububekelwe emhlabeni ukuthi uhamba una 70 years, uzohamba emhlabeni una 40 years. Uma nje wenza lisono, ngoba imfihlo yethu isekugcineni umthetho kaNkulunkulu. Imfihlo yethu isebungcweleni, and ubungcwele awukwazi kuba ube ngcwele ungawugcini umthetho kaNkulunkulu. Awukwazi ukuba ngcwele kuzothi mangabe kuyisabatha uyohlangana nomunye umuntu ngokocansi. Awukwazi ukuthi ube ngcwele uma kuzothi kuumhlangano uhlangane nomunye umuntu ngokocansi. Ingozi yalokho ukuthi akugcini ngokuthi kungaba uwongcwele. Laba abantu osukuhleli nabo bonke bagcina bengangcwele, ngoba ithi ingilosi uma ngabe kunomuntu owenza into enjalo, kuyaye kuthi uma kufika uNkulunkulu phakathi kwenu bese kuyena kuba nephunga elibi elimthintayo, kwenza umuntu oyedwa. Kodwa lokho kwenza komuntu oyedwa bese kuNkulunkulu kuba yiphunga. Uma kuba yiphunga bese uNkulunkulu uyaphuma kini nonke, ekhishwe yiphunga elibi elidalwe umuntu oyedwa. So uma ngabe kuyisabatha ungagcini ubungcwele bakho, awugcini nje ngokuthi lokungcwele kugcine lokhu ungahlambuluki kugcine kuwe, kodwa bonke laba bantu benza bengahlambuluki. So ithi-ke ingilosi ke isijeziso salokho ukuthi kunqunywe insuku ezingama-30, iminyaka engama-30 eminyakeni ubuzoyiphila ngokwenza into enjalo. Ngaleyo ndlela leli gama lokuthi yibani ngcwele, ngokuba mina Jehova ngingcwele, nginahlukanisile nabanye abantu kuba nibe ngabami, kufanele leyo nto isebenze perfectly kithi, ukuthi asikufunde sonke ukuthi sibe ngcwele njengoba ethi Jehova ungcwele. Usahlukanisile kwabanye abantu kuba sibe ngabakhe. Eke sikufunde manje practical ukuthi ukuba ngcwele ukunikezani. Nizokubona ukuthi ukuba ngcwele kubaleke kangani. And ukuba ngcwele akuzi ukuba into elula. That is one thing ofanele uunderstand.
ukuthi ukugcina ubungcwele akuzukuba yinto elula. Akuzukuba yinto elula. Kakhulukazi when it comes to sex. Ngoba uzothi usuyitshelile ukuthi mina ngizokwenza lento ufike umkakho ekwenzise ngenkani. Uzothi usuyitshelile noma unkosikazi ukuthi angizokuyenza lento ufike indoda ikwenzise ngenkani. Ngendlela ethize. So ukuba ngcwele akuzokuba yona into elula. Kuzoba kofika umuntu oganile ekubalele ethi angikwazi ukuhlala ukuthi njalo ngamasabatha ngehlukane nawe. Angikwazi ukuthi ngehlukane nawe inyanga yonke. Yes. Kwaba khona kuleli bandla abashumayeli abake bayishumayela leyo nto. Kuleli bandla. Lo mshumayeli wayomshumayeli eganwe umkhokheli. Wathi mina elami isabatha liqala ekuseni ngesabatha. Wakusho lokho esontweni hayi ukuthi kwaba yinto nje oyenza ekhaya wayishumayela. Ukuthi elami isabatha liqala ngesabatha ekuseni. Omunye uzokutshela ukuthi hayi ngiyasebenza sengekho iweekend lona suku enginalo. There will be so many temptations. Azoqhamuka. Omunye uzoqala ekubalele ikhathi ngonyaka ongazi ukuhlangana nawo bese ethi angeke ngiyimele lento. Sekuphelile njalo ngawo. Sekuphelile ngawo. Ngakho-ke be strong ey'ntweni ey'njengalezi. Ngoba if you are strong, kukhona umphumela omuhle ozowubona ngokuba ngcwele. Uyazi umkhokheli. Thina hlala nengilosi. Makushaya isabatha kungakashaya isabatha iyafika ithi mkhokheli cela kuJehova ukuthi nisonde kahle. Ingababikho imvula ezophazamisa inkonzo. Umkhokheli kwenze lokho. Sikhona lokhu saqala lapha ikhona imvula yakasiphazamisa. So lina njalo uma ngabe sesiqedile ukusonda. Ngisho ngabe bekuthiwa liwu-80% imvula. Kodwa ayini imvula lamasasonda. Kodwa hayi ukuthi is by coincidence. So it's not by coincidence. All the time ufike ingilosi ithi asicele ukuthi imvula ingaliphazamisa inkonzo. Uma ngabe kusehlobo asicele ukuthi libandla ilanga lingaba likhulu kakhulu ukuthi liphazamise inkonzo. Nanti nje sihleli lokho. Ngeke sithole ilanga libalele kakhulu ngokuthi liphazamisa abantu. Ngoba siyacela sifundisiwe. Ngamanye amazwi lento eyenzeka kubantwana bakwaIsrael ukuthi uNkulunkulu elethe ifu lokuthi bengashiswa ilanga, elethe umlilo ukuthi behlale bekhanyiseleka, yenzeka lapha. Yenzeka. Kodwa ayikwazi ukuvele izenzekele automatically. Kufanele ukuthi kungagcini ngokuthi kube yimi nomkhokheli abazama kuba bebengcwele. Sonke asibengcwele. Ngoba sifuna izinto ezimbili ukuthi zenzeke kithi. Zimbili. Sifuna ukuthi uNkulunkulu ebe nathi saphila la emhlabeni. Sithi mangabe sicela into siyithole. Siselapha emhlabeni. Uthi ubaba mkhulu uma ukukholwa kungazi ukukusiza ngalutho ula emhlabeni, lokho ukukholwa kuwukholwa kunamsebenzi munye. Ngamanye amazwi uthi ubaba mkhulu asibe nokukholwa okuzosiza sila emhlabeni.
uma ngithi inkosi ngicela umsebenzi kuphume inglosi ezulwini nihambe zingifunela umsebenzi. Uma ngithi inkosi ngiyagula, uNkulunkulu ethuma inglosi njengoba ithumile kumkhokheli uNzimande iziyofika esibhedlela ifike imphilise. Uma ngithi inkosi ngicela ukuthi umsebenzi wami ukhule uvikele ezitheni zami engase ziqede lo msebenzi, kuphuma abantu basezulwini ensithi ithi ukuthi ngempela lento lena lo muntu oyicelile iyenzeka. uNkulunkulu nabasezulwini bethi akwazi kwenzeka ukuthi lo muntu lona ehlupheke ngoba lo muntu ngaso sonke isikhathi uyacela. Ngilinganise ngomfundisi uMdlolo. Umfundisi uMdlolo sasileze sikhuluma nomkhokheli ngaso sonke isikhathi uyanikela ethi ucela ukuthi umsebenzi wakho uhambe kahle. Ucelela ama-security guard ukuthi engadutshulwa. Esho nje specifically. And sekwenzekile. Kwenzeka in the eyes of everybody. Ngisho abaphathi bomsebenzi they are confused ukuthi lo muntu isima kanjani. Ngenkathi kuluthwa umfundisi uMdlola ngiyathemba ukuthi wayengazi ukuthi uzoyichaza kanjani ngoba bonke abelungu abefuna yena, befuna ikhampani yakhe. Ngoba nje ayikhona yodwa ilokhuza indawo ibhekwe umfundisi uMdlolo eke yalutho. Kwathi nalapho engazange waziwafinyelela khona kodwa bangangena khona abantu bavele babona sekuqhamuka amakhosikazi nje badubula bathi hayi le company ineyibhokhi. No, it is something so strange ukuthola into ekhulunywa umfundisi uNtuli ukuthi ebe ngokugcina eqashweni kodwa out of 87 people esale nabantu abawu6 abadala, 6 out of 87 umusha yini kodwa umfundisi uNtuli behlale enikela ebika lapha ebikela umkhokheli emshayela ucela umkhokheli ethatha umnikele ehambe esigoqweni ebuye lapha ethi sengibikile inkosi ibusise uzothola ngeke ulahlekele umsebenzi. Any person can think ukuthi I can just simply say ngeke ulahlele umsebenzi kodwa lapha isikhathi siningi izinto esizishoyo ziyenzeka. Hayi ngoba kukhona into ekhona kithi asinalutho sifana nani kodwa yinye into ehlukile kithi kunabanye abantu ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuzibonakalisa amandla akhe ngathi. Noma niyayizwa yini? uNkulunkulu ufuna ukuyibonakalisa amandla akhe ngathi. Ukuthi mina engangiyiNkulunkulu emandulo ngisenguNkulunkulu bukani laba abantu abangikhonzayo ukuthi kwenzekani kubo. Wena khonza uNkulunkulu uzoyibonakalisa ngawe ukuthi ukhona. Kodwa uNkulunkulu akakwazi ukuyibonakalisa ngomuntu ongamkhonzi ukuthi ukhona. Akakwazi. Uyabona lo mfana ofike nomfundisi uMdlola kayilona eNazaretha. Ngalo, kodwa usindiswe ukuthi uMdlolo ehlale enikela ethi ngicela ukuthi inkosi izisebenzi zami zingadutshulwa zigebengu. Noma nezwe lembe uthi uMdlolo ngicela ukuthi izisebenzi zami ngoba ngisebenza umsebenzi obucayi okuhlale kunezigebengu ezizofuna ukuba ezibulala ama security guards
ngicela ukuthi izisebenzi zami zingabulawa zigebengu. And lo muntu wathi engakholiwe ngazilutho wangabulawa izigebengu ngoba ubasi wakhe emcelele ukuthi akangabulawa izigebengu. You know, you can't believe it. Ngathi ngibuka i-video, I just cannot believe it. You can't imagine ukuthi umuntu engama kukhoma ekudubule. Bukhoma hayi ukuthi mhlawumbe 1 meter away. Ekudubule bukhoma eminawe kodwa eze kushaye inhlamvu ezo7. Kodwa lezo nhlamvu kutholakala amagobongo yonke indawo kutholakala ukuthi wena udubulekile. Lo muntu lona uzumbone lo mfana ebasukela ngetshe bebaleka bengena emotini bephethe ibhamu. Have you ever heard ukuthi khona umuntu ongasukela abantu bephethe ibhamu ngetshe? Wayizwa phela kodwa kwenzekile in front of us. Manje ke kufanele ukuthi lezi zinto zibe practical kithi. Kade sikhuluma nomkhokheli sithi uNkulunkulu wasephambilini simanje. Ngoba uma ubheka le indlela leli bandla elikhuphuka ngayo, elikhula ngayo, angazi ukuthi ngoJuly sizobe sisima kanjani. Angazi ngoJuly sizobe sisima kanjani. Kodwa ekuqaleni abantu baze bahleka bathi ngeke liqede izinyanga ezintathu. Kodwa namhlanje na umhlaba uyanyakaza nabangakabayiwa amaNazaretha kodwa sebebonile ukuthi nanti ibandla engathi mangikholwa ngiyekulo ngoba likhuluma ngoJehova. Amen. Akakho umuntu emhlabeni noma ngabe uyiMuslim noma ngabe uyiJuda noma ngabe uyini uma ukhuluma ngoJehova akakho umuntu ongathi uyaphetha. Akakho umuntu ongathi ngoba noma imuphi umuntu uyazi ukuthi uJehova umdali wezulu nomhlaba. And ukuthi uJehova umdali wezulu nomhlaba is not something owavele wazisho yena ukuthi mina ngumdali wezulu nomhlaba. uJehova has displayed, has manifested himself ukuthi umdali wezulu nomhlaba. Ngoba yonke into ukwazile ukuthi econtrol ulwandle, wazi ukuthi elethe ukudla okuvela ezulwini ukuthi abantu bezokudla for 40 years. So akakho umuntu, akakho uNkulunkulu ongayihlanganisa ongathi ulingana noJehova. So uma ngabe nikhethe uJehova, nikhethe uNkulunkulu woNkulunkulu. Amen. Kethe uNkulunkulu. Manje kubukini ukuthi lento kaNkulunkulu siphathe ngomnono. Kuba nabantu abadayisine ibandla lethu likhulu. Nami ngiyafisa ukuthi ibandla leli libe likhulu ngeke ngikufihlela. Kodwa ngifisa ukuba ibandla libe likhulu, ibandla elizongena ezulwini. Amen. Yilokho engikufisayo ngoba ngithunye lokho. Ngeke ngifisa ukuthi kube nebandla elikhulu nje ngoba kuthi makuwumhlangano kugcwala abantu bese ngijabuliswa ukubona abantu. Kodwa ngiyojabuliswa ukubona ukuthi uNkulunkulu uphakathi kwethu yini, uNkulunkulu siyamkhonza yini, uNkulunkulu siyamesaba yini. Lokho kuzongenza ukuthi nami ngibe proud, nami ngibe confident, nami ngibe nesibindi sokuthi noma ngihamba emhlabeni lento lena ngeke isaphela. Ngona abanye abantu ababethi abafisa ukuthi ngihambe kodwa ngithema ngibona ukuthi
Ukuhamba nami, uhamba kwami nongahambi kwami akusho lutho, leli bandla ngeke liphele. Ngoba elikaNkulunkulu. Emva kwami uNkulunkulu uyoletha abanye abantu abahlakaniphile abalokhuza abaluqondisa leli bandla. Yasho njalo ingilosi. Yathi lezi izinto ekade zenzeke ekuqaleni ngeke isenzeka manje. Kuthe kuthunywa ingilosi izohlala nathi. Kwase abantu basezulwini kwasekuhlanganiwe. Kwathiwa senza kanjani ukuthi abantu benganqotshwa uSathane. Sikwenza kanjani? Njengoba ingilosi njena ngasho ngathi yathi mayifika yathi ezulwini kukhishwe ingilosi ezu7. Lezi ingilosi ezu7 zibheke nje leli bandla. Njengoba kuye kuthi makuvela into ingilosi bisisho ukuthi lapha yenzani nje. Lapha yenzani nje. Lapha yenzani nje. Anginalo ulwazi lokuthi ingilosi iyohlala nathi isikhathi esingakanani. Kodwa leso ngiyethemba ukuthi iyothi hamba emhlabeni sobe sesifunda izinto eziningi. Sobe sifunda izinto eziningi. Yikho nje zonke izinto ezikhulunywa ingilosi ngiyikhuluma kimi. Ngoba ngifuna ukuthi noma ngingasekho emhlabeni engababikho umuntu othi senze njani la. Engababikho umuntu ozoqamba amanga. Ngoba njengamanje njengoba sikhuluma njena yonke into is recorded. Akakho umuntu oyoqhamuka ethi hayi umfundisi wathi, hayi umkhokheli wathi. Uyofanele ukuthi eveze ivideo, eveze into esiyibhale phansi ukuthi nakho lapho umfundisi wathi khona, nakho lapho umkhokheli wathi khona. Ngoba lento ingilosi iyayibuze lithi. Ithi kwenziwa yini ukuthi amabandla aphethe izizwe ezimhlophe engawi. Kodwa amabandla aphethwe abantu abamnyama like ibandla kuhambe umholi walo wokuqala bese lihlakazeka. Kwenziwa yini lokho? Kwenziwa yini lokho? Kwenziwa ukuthi thina sithi mase sinebandla bese sithi ngelethu. Bese silenza liba yifa. Uma ibandla liqala umpanza sekuyibandla lakwampanza. Bese kuqhamuka abantu abaningi bakwaMpanza belibande. Kodwa ibandla la ngempela into eyenza ukuthi ibandla labelungu lingafu ukuthi ibandla labelungu liba nesigungu. And leso sigungu sihamba ngokweyikhundla. Ukuthi laba abantu abafanele bekhetha abaholi ilaba abakwisigungu esinje. Abantu kufanele benze ukuthi ilaba besigungu esinje. Ngaleyo ndlela ke alikwazi ibandla kuwa. Ngoba lihamba constitutionally. Njengoba kwenzeka nokwezepolitiki namhlanje na ilokhuza iANC iqede over 110 years and ayikaze ibe nomholi oyedwa. Kuqhamuka lo mholi, kuqhamuka owaseGauteng, next time uqhamuka kwaZulu, next time uqhamuka kulesa sizwe, kodwa enhlanganeni yonke. Because yonke into ihamba ngeconstitution. Hamba ngeconstitution. Ngisho inkatha ayiholwa manje na ukuthelisa. Umuntu oyihola manje uhlabisa. Ngoba akusiyona into yomndeni. Inkatha noma ubani uyazi ukuthi yasungula ukuthelisa. Uyazi. Kodwa njengamanje ayiholwa ukuthelisa, iholwa lokuzwe, iholwa uhlabisa because ihamba ngokwe constitution. Ithi ke ingilosi yini ninamabandla abantu abamnyama njalo ukuthi makuhamba umuntu oyisungulile bese liyawo bese liyahlakazeka bese liba amabandla amaningi. It's because thina sithi mangabe sesibekwa uNkulunkulu bese sithi into yethu. And there's one thing engifuna ukuthi ngaso sonke isikhathi ihlale eindebeni zenu naseyingqondweni zenu ukuthi
I am nothing in this church. I'm only a servant of God. That's all. Ngenza lokho okuthiwa ngikwenze, and it ends there. Engakwazi angikwazi. Engikutsheliwe ngikutsheliwe. Wonke amanazare Nkosi uNkulunkulu wasephameni, uNkulunkulu kaShembe, sibonga umusa wakho nothando lwakho wena usigcinile ngalolu suku lwakho lwesabatha lwanamhla. Sicela Nkosi ukuba ube nathi njalo, usivikele konke okubi. Nkosi sibonga ulumhlangano wena Nkosi osinikezile wona, wasibheka kuwo. Sicela Nkosi uba bonke abantwana bakho ubaphe Nkosi isibusiso, basibone bonke Nkosi abantu abangasebenzi mabawuthole umsebenzi. Bonke abantu Nkosi abahlushwa imoya emibi inqobe Nkosi imoya emibi. Bonke abantu abagulayo ngicela Nkosi ubaphilise, noma yiluphi Nkosi usiza abantu abanalo abantwana bakho bakuleli bandla. Ubakhumbule Nkosi, lusuke usize umhlaba ubone Nkosi ukuthi ngathi wena ukhona. Busisa Nkosi ukuhamba kwethu konke elakho Nkosi igama manje phade. Amen.